ngithi osabayo akahamba emuva. Kodwa ngiyazi ukuthi akekho umuntu obezodela ubuthongo adela into zakhe zosaba la. Alikho ivaka ikhona la. Alikho ivaka elikhona la. Ngifuna mase sifika lapha phambili. Ngifuna kucace ukuthi sise South Africa sike Lagos ngithi. Ufuna iLagos uzoyithola eNigeria. Sisazofika sifike sinike amaphoyisa lawa ya imemorandum asephoyisa. Ngoba amaphoyisa iwona sijwayeze nabantu bokufika. Futhi ngifuna bangiphethe ngoba ngifuna malikho iphoyisa efuna ukungibopha namhlanje lingibophele ukuthi ngithe amaphoyisa ayeke usijwayeze namazayizana. Ngithi mina amaphoyisa ayeke ukusijwayeza namazayizana. Ngiyangizwa ngithini? Kulawa bhilidi lawa balokhu basibuka balokhu basilunguza amazayizana. Bakhona nosisiphethe eSouth Africa sanibona. Hayi mina ngisemsebenzini ngiyantona santona. Mina ngingasebenzi indaba ngekho la ezantsi. This is South Africa, it's not Nigeria. We know you are doing drugs here. We know that you are working with the police here, doing drugs here. We as South Africans are saying we are tired. You must go do drugs in Nigeria. You must go do drugs in Ethiopia. You want to destroy our community, destroy our own people. You are tired of you killing South African children with your drugs. Habari! Habari! This is not the last time we are here. We are going to come back. We are going to take your children out of our schools. We are going to take you out of our communities. We are going to close all these shops. Oh, now we are just telling you nicely. Go home. Go home. What would you advise? Ingane ehlele emakhaya abasukume bonke abantu bayilwele lento yedinga ukuba sisukume sonke izwi lizozoba namandla kuzwakale mase baningi futhi nje ngathi sibancane yazi angidelile hayi angidelile bapha abantu sikubonge ba ngoba iTikTok isitshelile so nami ugogo nje I'm one of the TikTokers isibile TikTok bese bekisaphila. Yeah. Economy and manipulation November 17. Yes. So besikhona. Siyabonga ma. Siyabonga ukusilwela. We thank you so much. Yabonga. We are reporting. Sisathe win. Sehlangwa street. Asikho isitolo. Sekwane esivuliwe namhlanje. Ovuliwe uyayisola. Ithembu siyalibuyisa. Abantu bathi balibuyisa ngenkani. Bakhathele indaba ye-peaceful march. Mina umsebenzi wami ngiyakhuza ke Nkosi yami. Ngiyakhuza. Kodwa bayijwayele lento ukuthi ngimasho babe bevulile izitolo bedelela abantu. Angazi kwenzakalani ngala kodwa bashayiwe abantu.
Mana kwenzakalani lana kuwena mngani wami? Sithele ubani? Hawu. Hayi bo. Nebe ithi amathathu, mina ngiyaxoxa ithi abantu amathathu. Omunye usisi nje ebusweni bonke ubuso bonke kupenda omnyama bonke. Yabona amaphoyisa wenza ilutho. Asewakhombisa umuntu ukuthi nangu umuntu ositshela ngopenda wathatha izinyathelo amanje abukela. Okusho ukuthi wona amaphoyisa kuchazelela ukuthi azovikela amahlangano. Hayi. Ngoba wenza ngalutho lamahlangano besimasha. Hayi ngizovele ngicebuwe la. Yabona. Hayi mhlawumbe nje le. Mhlawumbe nje yazi. Mhlawumbe nje yawo le genge le. Ngaba faku poison. Hey. Hayi ngathi manga kuthiwa abantu bayalutha akekho akaze kuluthwe kuphela bekudiscipline laba abavulile ababona ukuthi bahlakaniphile ababona ukuthi avule ngisho simasha sidelele la bangena abantu abadiscipline kade ngikhuza ngikhathele manje. Yes, I'll be sharing. Sengikhathele nami ngazi ngiriportani kodwa benjaba babefuna umuntu ezobasebenzela ngkhona mina I'm reporting live eThekwini kuwe street Marsh and Marsh nabahlali bonke base South Africa. There is IFP, there is MK, there is EFF engabhayizi hlangene sonke yebo. He would save and protect people of South Africa. But sibona njengamanje ngazuthi yena akenzi njalo. Asikho right. Mina nginosisi wami mina ohleli la ePoint. Sesiphothe ama case azaba u5. I have 5 case numbers ahlukene. Eyokuqala eyokushawa, eyokushiswa ngamanzi eyesibili, eyokudayisiswa ngomzimba esithathu, esine eyokudayisiswa ngama drugs. We came with amaphoyisa ngakhomba indawo ahleli kuyona ngathi nathi lapha and then ngam-identify kwena ngathi nathi lapha amaphoyisa alaphana eMorod. They never do that. Ahlangane sihambe seMorod ngoba amaphoyisa ayahluleka ukwenza lokho. We've been reporting low cases several times. Ngo-July ngilahlekelwe ingane encane ena 3 months.
wahlala laphana nayo ingane bemvalele ngaphakathi bengafuni sizolanda ingane abemkhuleliswe yona bamzalisa yona ingane inhale ama-drugs abekhona abenzeka laphayana ingane yashona nge-meningitis bese imfihla ingane ngoJuly ingane itholakale with large numbers of drugs ebikhona emzimbeni lento ibingeke yenzeke ukuba amaphoyisa ayisumela phambili leyo nto ahamba aya laphayana angazi ukuthi ndomholo enuholayo awunanelizini ukuthi kanti why amaphoyisa abe greedy kanje ukuthi why at amaphoyisa abe greedy kanje and kusabuhlungu ibetha simphotha by fingers sithi u1 no2 no3 no4 no5 uyakwenza lokho labasearch laba inbaqashi laba laphayana ibona ama-syndicates asebenza nalabantu abafaka ama-drugs lapha sihlakhene nathi abantu hayi ngoba siyilima hayi ngoba sithanda sizoletha ukukhala kwethu la and manibone besava nani la ipoint lonke livaliwe ipoint lonke livaliwe nibuze ngathi laba bayini abayibavalisa ipoint ibenza izinto e-right nina nakhelene nabo labantu lapha kanti nirayida nini kanti yini into eniyenzayo kulo mgwaqo lo nirayida nini kanti nina la 90% of iThekwini li-ownwa yilabantu mase siyayibuza ukuthi umnotho ka-90% ushonaphi uya kuba lowo mnotho loyo safarishe thina abantu esikhokha i-tax we are drowning in debt we are drowning ey'kweletini i-tax leni simela eqolo asikwazi ukuya ndawo yilabantu abahleli lapha we have hijacked buildings kuyimanje nakhelene building eli-hijackiwe la eceleni kwe-police station nithini ngaleli bhilidi leli nakhelene nebhilidi la elitshontshiwe ahijackiwe la eceleni kwethu nithini ngalo mabhilidi lawo nenzani kahle kahle ngesikhathi senu Kushubile eThekwini bafowethu kushubile eThekwini nje ubona sekuboshiwe lapha qeda kuboshwa manje nogwayo ongekho emthethweni bafowethu lamadoda ahlele emakhaya neka amasende awabuye ezelazi yabuya la nani nilibele utshwala asike indaba utshwala liyahambizwe Ay! Ay! Niyababona abantu baningi kanjani niyababona uyabona ngasuka impi la ngiyanitshela South Africa njengoba nilibelwe ukunika amasende nje nilibelwe otshwala laba bantu laba mangathiwa kusuka impi manje uyaphila nganyama mangathiwa kusuka impi manje kungonakala niyabona bangakanani bafakwa uhulumeni ka-ANC ngaphakathi ngabantu bafika bathatha indawo zethu phansi ngamashayini athatha iy'tolo zethu kube izabo phansi ngama-Nigerian aphethe ama-drugs la siyalibona phansi ya la ephoyinti semashini basithela ngopende amazayizayi wehle phansi imidram bangaxokoke loba nginje nte amaphoyisa ebuka angenza lutho amaphoyisa ngithela ngopende awenza ngani bebu into esidina ngayo ukuthi ayazivimba mesiyala wena wangengane akukhiphe umuntu phela asivimbile thina azivumeke bazivimbile sikhiphe thina-ke bona yabo
Saqashazwa eSouth Africa. Akwazela amaphoyisa eSouth Africa. Nephoyinta kulalwa la. Kanjani izinto zakwayisa endle emnyama. Amaphoyisa nanku ayabuya. Imkhuba yamaphoyisa. Simanzi sitori. Asinawo amaphoyisa eSouth Africa. Saqashazwa. Saqashazwa eSouth Africa. Saqashazwa. Yakwazelwa le nto kunemini. Ophenduka bafosibona. Akulalwa la. Ophenduka bafosibona. Uphende wonke lo. Yes. Angeskip mina. Ngisawashe skip. Ayangibuse washeka lesi. Nesawashe. Sengobheka esinye ekhaya. Kude ekhaya isemlazi. Angihlali eThekwini. Ngihlala eMlazi. Ngizohamba ngisho ngihlala ngetekisini nje. Ngikuthi izo ngahlisi. Unuka nopendo ushabana. Futhi wafisa ngihambise endlini. Yabo. Ngayenza umthenzi ngihlala tobambela phansi emasithini. Shayona emkolekweni la nje. Bedram la phela. Lehle phezulu ebuilding. Yale lani ngikuza ngikhulisa lento. Ayisabonga baba miso. Hello Mzansi, welcome to Mkosasa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Much and much belaphana eThekwini laphana ePoint yaqhubeka yalaphana kuleya ndzawo lebitwa ngokuthi kuseLagos laphana eThekwini. The reason why bayibita ngeLagos ukuthi kuhlala amaNigeria laphana and bathengisa tidzakamiva lapha kuleya ndzawo bayotiqosha ukuthi awahambe ma-foreigners lapha kuleya ndzawo akuseko eNigeria lapha kusebaze babite magama aseThekwini eSouth Africa ngeLagos. So bebamasha nje nabalaphana baphume ngetinkani bantu kubhizi kugqwele imigwaqo njengoba sibona kunemaphoyisa. And guess what, maNigeria thele ama-members march ngepende lemnyama laphana labanye bakhona bagcine bayangisho esibhedlela bayiswe esibhedlela bayocheckwa ukuthi lento kahlahle lapha bathele ngayo ngeke ize ibale imadeni, because you cannot trust the foreigner. So people are really pissed ekuseni ayibo bayadzelela labantu laba uziyokhipha ipende uthele ama-South Africans uma kusukela kubantu abaningi ayizange ayibaqhazile lento ngilama Nigeria kuma-South Africans kukuthi bathi bamasha bona bakhiphe emapendi babathele njengoba sibonile labanye baze banetideni letimnyama ipende le abathelwe ngayo itolo laphana eThekwini endzaweni lebitwa ngokuthi Lagos. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I am signing out. Goodbye.